Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngezinye zezinto ezidala ukuthi imishado ibhidlike. Number 4, ilento yokuthi uthathe unkosikazi uyomdudla ekhaya kini. Uthathe unkosikazi uyomdudla ekhaya, mhlawumbe kwalapha ekhaya awukho nawe. Uzomshiya nje bese uyahamba uniyale emaThekwini, uyahamba uniyale eMagoli. Uyobuya usunika i-report ngaye ukuthi unje. Ufike uyikhole leyo report, ufike futhi ukhethe uhlangothi. Yabona, if uganwa usuke wandisa umuzi wakini. If isimo sikuphoqa ukuthi unkosikazi mhlalise kini, ungamhlalisa kini, it's fine. Kodwa mawukuthi mhlawumbe let's say unoma wakho, akusekho umuntu ekhaya. Yabo, mhlawumbe unoma wakho nje kuphela, akekho omunye umuntu okhona. Kuyezwakala lokho, uvusa ikini. Kodwa if ukuthi ikini limile vele, khona ubaba wakho, khona uma wakho, khona obhuti bakho, khona osisi bakho, uyayithatha nawe ingane uzoyidudla la. Izokwazi umthetho wabani? Izokhululeka kanjani lengane ngoba lengane izolekelela wena ukuthi nizonweba umuzi. Ukunweba umuzi ukuthi nivuse elinye inxiwa. Bese lo muzi kayihlo ulawulwe ngomthetho wakho, njengoba ikini izolalela umthetho kabani. Ukabani umthetho applying ngoba umthetho kababa wakho. Kokunye sometimes kuyenza kuba baba bangabi nawo umthetho. Akhona phela amakhaya angenawo umthetho, bekhona obaba bephila. Uthola ukuthi kuyamathanda. Kuleso simo sikanjalo leyo ngane izolalela umthetho kabani, ngoba wona unamthetho lapho kini. So lento yokuthatha omakoti nibadudle emakhaya kunokuthi ninwebe imizi yoyihlo, sometimes iyayidala inkinga. Izizisho ingane ithi hayi sengiyahluleka. Mhlambe kokunye uthola ukuthi kuzoba khona ungaboni ngaso lenye phakathi kwayo nosisi bakho noma wakho. Obvious uzovuna abantu bakini kokunye, ngekufuna ukuhlazika. Yabo, uthola ukuthi lapho ke mhlambe bekusakhona ukudinwa okukhona ukuthi uthe nje uthola imali wabe usuyagana. Iyenzeka phela into kanjalo, uthola ukuthi umfana usheshe wagana. Bebesafuna ukuthi mhlambe alungise ekhaya. Bebesafuna mhlambe ukuthi badle imali yakhe, bathi ukuzwa imali yakhe, mhlambe nomzali naye athi yabo ukujabulela imali engane yakhe ekhulise kanzima. Athi umfana besebenza bese yagana. Uthola ukuthi omunye umzali akuzofika kahle kuyena. Usuyayithatha ingane yona usuyoyifaka lapho kulowo environment kanjalo. Yabo, kubalekile ukuthi if kuukuthi isimo siyavuma, ninwebe umuzi ngokuthi ingane ungazoyidusha ekhaya, ifake ekhaya mawukuthi kuphoqa isimo. Kodwa at some point kuyabaleka ukuthi kube khona umuzi enizowakha nuvuse nobabili, njengoba benza nawe abazali bakho. Ubaba bakho noma wakho baqala bobabili naze naba khona. Nawe kumele ukuthi wenze the same thing, not ukuthatha ingane yabantu oyidusha lapha ekhaya bese uyaqhubeka emaThekwini uye eMagoli nazo zonke lezo zindawo lezo. Ingane eningi igcina seyihluleka ngenxa yama conflicts asuke ekhona ekhaya, ngoba nalapha ekhaya ayazi ukuthi ilalela umthetho kabani. Wonke umuntu unesay, wena usuke ungekho lapho. Yabo, so leyo nto ayidala inkinga. Siqhubeke nayo. Number 3, into edala ukuthi imishado ibhidlike ilento yokuthi ningabambisani ngezezimali. Mhlambe kokunye uthola ukuthi niyasebenza nobabili, umakoti ngala amana azi ukuthi ena imali yakhe nje yokuthi ayingojela abantu bakubo. Kuyenzeka lokho. Kokunye uthola ukuthi umakoti uzomthola esebenza bese wena uthi akahlale phansi angasebenzi ngoba uzoganga. Baganga lapha emsebenzini. Ogogo bethu babehlala emakhaya nabo. Okhulu bethu babehlala emakhaya nabo. Yes, babehlala emakhaya, kodwa ukhumbule ukuthi omkhulu bethu babefuyile. Ukhumbule ukuthi omkhulu bethu babetshalile. Ziningi izinto ababeyibheka emakhaya. Babekhulisa izingane, bebheka ngala izitshalo, bebheka into eziningi. Abanye bebheka ngisho even imfuyo ukuthi i-right yini imfuyo. Yabo, so kuningi ababekumanage ekhaya. Njengamanje sisatshalile, njengamanje sisafuyile, sithembele kule msebenzi. Umhlalise ekhaya unkosikazi wakho bese baxosha lapho. Bese kuyaqala ngena indlala. Bese niba umthwalo kini uma ukuthi nihleli kini. Hlupheka iphela ingane yabantu. Yabo,
So kubalulekile ukuthi nibambisane ngezezimali. Isimo seyimali esinzima kakhulu manje, futhi kunzima ukuthembela kwi-income eyodwa. Uma ukuthi uthi akahlala ekhaya awufuni ukuthi ayosebenza lapha, akube khona into azoyenza phela. Ukhumbule ukuthi omkhulu bethu babeyitshalile, befuyile. Wena-ke unkosikazi wakho njengoba uzomhlalisa ekhaya, yini azoyenza? Zama ukuthi umsize ukuthi okay, akahambe ofundela ukubhaka, akahambe ofundela ukulontuza, yini le ukuthunga, akahambe ofundela ukwenza izinto ubuhlali mhlawumbe noma yini, noma-ke mhlawumbe kube khona izinto azoyidayisa mhlawumbe nje lezi zinto zabantu besifazane zokugcoba nani nani, yabo, kube khona into azoyenza ezomkhipha busy. Ngoba phela umuntu wesifazane uma umenza unkosikazi, it's not only ukuthi umenzela ukuthi azoba yi-labor, azoklina la nani nani nokuzala ingane kuphela, yabo, usuke ezoba umlekeleli wakho, yabo, ukuthi uvuse lo muzi wakini. Right? So kubalulekile ukuthi nibambisane ngezezimali. Right? Siqhubeke nayo. Kuzothi number 2, into ebhidliza imishado esenginothisile kulona niyezi ngiganiwe, ilento yokuthi endabeni zenu zomshado ni-involve a wrong third party. At some point emshadweni lizoba nengxabano serious futhi. At some point emshadweni luzophela uthando, nizongaboni ngasolinye. Kodwa it's very dangerous when you involved a wrong third party. Uma into sinixakile, vele ngokomthetho kumele ni-involve i-third party. But you must be careful ukuthi which third party do you involve, and leyo third party ni-involve kanjani. For example, if mina nginenkinga nonkosikazi wami, kunokuthi ngiye kumele ngiye kuma wakhe. Yayizwa ke indaba, i-third party ngi-involve ngendlela e-right. Kumele ngiye kuma wakhe ukuthi ingane yakhe isenze ukuthi kanje. Mhlawumbe bese yazama ukuthi akhulume naye unkosikazi wami menenkinga nami, kunokuthi aye kubo kuma wakhe, kumele aye kuma wami, noma aye kubazali bami, noma aye ekhaya. Uthola ukuthi manje sizoxabana nonkosikazi wami, bese ngiyasuka mina ngiya kusisi bami. You are involving a wrong third party. Obviously usisi bakho bazovuna wena, nihlebe nikhulume ngonkosikazi wakho, umdayisa umqede unkosikazi wakho, yabo, naye abe nenkinga nawo, ningaboni ngasolinye agijima yokobhuti bakhe. Obhuti bakhe bazobeka amagrubu babake inzondo. Ngisho seniyilungisile inkinga yenobe nomakoti, kodwa obhuti bakhe bazobe beseyanayo inzondo namagrubu. Kokunye kuze uxatshana wangampela. Yini? Uku-involve a wrong third party nangendlela e-wrong. Kokunye uhambe utshela amakholo noma imaphi nje amakholo, kube indaba yayo yokuphuza itiye. You involved a wrong third party. Lokho kuyayidala ukuqhekeka emshadweni, umshado uphele. Ngoba lo wrong third party o-involvile, ne-advice ezophuma kuyona izoba i-wrong, iyona lezo dala ukuthi umshado ubhidlike. Be careful of i-third party o-involvayo if ningaboni ngasolinye nomakoti wakho. Siqhubeke nayo. Unumber 1 wethu, into edala ukuthi imishado ibhidlike, i-ego ne-arrogance yamadoda. Amadoda anayo le arrogance nale ego yokuthi umuntu wesifazane phela ngikulobolile. Do you understand kusho ukuthini ukulobola? Noma wazi ukuthi wena usukumthenga? Uma ulobola umuntu wesifazane azakugane, number 1, nisuke nihlanganisa imindeni yombili. Kuhlangana umndeni yombili, umndeni wakamakhaya nomndeni wakangcobo. Kuhlangana imindeni yombili, iyahlangana le mndeni. Njengoba senihlangana nani niba munye ngokwasezulwini nangokwethonga. Okokuqala lokho, yabo. Okwesibili, usukubonga kubazali bentombi ngerole abayidlalile, futhi kahle kahle uyabahlonipha abazali bentombi ngerole abayidlalile ukuthi bayikhulise lengane, ngoba lengane ayimananga nje yangaka, yayintombi yankosikazi, ikhulisiwe kunezinto abadlule kuzona abazali ngale ngane ukuthi ibe ulo muntu othe umbona wamthanda. Nothi ukuthi sukuyithenga, nisuke niqinisa ubudlelwane. Amalobola ngempela awanalo inani lokuthi kumele kube inkomo eziwu-11, kumele kube inkomo eziwu-16, awanalo inani, ngoba uya nalokho kusemandleni akho.
bese kuyakhulunyelwa phezu kwakho amalobola ngempela lawo. Hayi lento ya 11 cows. U11 cows lawo ukhipha mawukuthi amandla onawo wona ufuna ukukhipha lawo 11 cows. Yabo? So abantu besilisa bane arrogance ukuthi phela ngikulobolile phela. Bese leyo arrogance, yabona wathi umuntu wane arrogance. Uyohlezi ngeke ayibone wrong. Ngeke azayibone wrong. Kulobolile nje. Ngizoba wrong kanjani ngikulobolile. Angisayiphathi ke ukuxolisa. Mase ephutheni. Kokunye kungabi arrogance yamalobolo kube iarrogance khona lento abayazi abantu besilisa ukuthi umuntu wesifazane ugana kube ikanye. Ugana kube ikanye umuntu wesifazane. Mekubhedela kumina nje hayi sekuyafana nje nokuthi ekubhedile. Mina ngisangaphinda ngiyogana mina ngithatha enye intombi. Yabo ngithatha abanye amakhosikazi babe bawu4 noma bawu5. Yena kumele ukuthi agane kube ikanye. Khona lo arrogance ke bakhona abantu besilisa bagcina sebethatha noma kanjani abantu besifazane. Kanti ukufeyila komshado kuzobizwa esandleni sakho ndoda. Wena the only time uvumelekile ukuthi unkosikazi wakho umlahle is when umbambe nenye indoda uxotshweni. Yabo uthola ukuthi umuntu ngoba wazi ukuthi yena usangathatha omunye unkosikazi lona usebophekile usathelwe ngenyongo phela ngithi ngeke inyongo ibuyele back embuzini. Angithi usenesigcawu ngeke usenebhokisi usekhishiwe kubo. So sometimes lokho kuyabanika iarrogance abantu besilisa bese beyithatha noma kanjani ingane zabantu. Unkosikazi wakho lo. Unkosikazi wakho lo. Indoda engamthandi unkosikazi wayo nengamhloniphi ifana nendoda engayithandi uqobo lwayo nengayithandi ingane zayo. Yabo? But sometimes ingane uyabona ukuthi zithwala kanzima inkosi yami ingane. Iphume nje isiphoqwa isimo. Naye wazi ukuthi miphuma lengane le meya kothatha omunye lokho kuzokwenza ukuthi kube right. Kuzokwenza ukuthi kube right uphumele ngafaka omunye. Umshado wakho ubuzwe esandleni sakho ndoda. Lelo cala lokubhidlika lo mshado lizobizwa esandleni sakho. Khona inkinga obona kahle ukuthi le inkinga lezi inkinga nje ijwayelekile zomshado kodwa ngenxa ukuthi bekhona iarrogance somewhere lento ayizange zikwazi ukuthi ilungiseke. Ake sehlisa iarrogance bantu besilisa. Abantu besilisa abantu amakhosikazi yabona unkosikazi enye into bani bakithi. Unkosikazi enye into. Siyadinga amakhosikazi ethu. Yes azowenza amaphutha nathi sizowenza amaphutha kodwa in the end umuzi akumele sivume ukuthi uwe kalula kanjalo. Yabo? Yabo kumele sizame ngazo zonke indlela ukuthi imizi yobaba ingafi. Umuzi phela kuona akusona stairs leso sakhile. Mhlawumbe ucathi stairs leso sakhile cha. Umuzi indoda nonkosikazi nezingane abathandana ngokweqiniso. So asingavumi ukuthi imizi yobaba iwe kalulanga. Into ebuyishaya ukuthi thina vele we are not held accountable. Abantu besilisa they can get away with many things. They are not held accountable. Yabo? Kube lula nje ukuthi hayi angisamfuni sengifuna umunye unkosikazi. Hayibo. Kube lula nje kanjalo. So they are not held accountable abantu besilisa. That's why they do as they please. Because in most them thathe ivuna bona and they use that to their advantage. Ahloniphele amakhosikazi ethu sikulwele ukuthi imizi yobaba ingabhidliki. Siyabonga kakhulu.